Ngicela simphinde ngezandla ke. Noma zincane nje kube sengathi nishayela umkhwanazi, kodwa ke ngicela simphinde ngezandla. Siyabonga kakhulu ku Ndosi for your presentation. Siyabonga kakhulu. Inkosi kubusise. Siyaqhubeka ke nohlelo lwethu. Siya ku item number 3, which is parenting coach uMrs Z Hlongwane. Mrs Z Hlongwana. Ake sithi ngingene ndumisweni. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngiyabonga kakhulu ku Dr Manyoni nethimba lonke elingimemile. Igama lami uZonke Shazi Hlongwane, ne double barrel surname just because I can. Ngiyadlala, not because I can. I come from a very poor background. Kuyasokolwa kakhulu lapha engivela khona. So I decided ukuthi ngizosigcina lesibongo so that ngizosikhumbuza ukuthi konje ngisuka kuphi. So that also ingane yakaShazi izokwazi ukuthi awudingi ukublame ke background yakho. Soon as usukwazi ukukhuluma nokuxoxa, you can then start to change what you don't like. That is why nguZonke Shazi Hlongwane. Ngiqhamuka ke eThekwini, eNanda, kodwa ngihlala eQueensborough. eQueensburg kulabo abangakhulumi njengami. Ngiyabonga kakhulu ke for being invited la. I am a founder of Ikusasa Ngelami Family Preservation. So i-company yethu is mandate yayo is to preserve families. I'm a qualified child and youth care practitioner. Ngine honors in child and youth care, okukunakekelwa nokukhuliswa kwabantwana. So I specialize in that. Ngispecialize kanjani ke kuloko? Sithatha umzali, sim-understandise umntwana wakhe ngamunye ngokwe-temperament yakhe. Yini i-temperament? I-temperament i-disposition and natural habits omuntu, angithi? Lento ethi umuntu athi, "I'm an introvert." Ngamanye amazwi, angithandi ukukhuluma nabanye or ngiyayitshela, depending. Omunye athi, "No, mina I like going out." Angithi uyayibona leyo nto? So mangikhuluma nama parents, ngithi mina kule ingane zakho ezintathu onazo, kufuneka uqonde ukuthi kunama temperaments amathathu ongawathola. Siqalile ke inkulumo yami. Ukuthi eyokuqala i-temperament, you might have a firstborn a compliant by nature, ezalwe i-compliant. Onjalo ke akakhuzwa kakhulu, uyalalela. Kungani? Unento azalwe nayo nje eyenza ukuthi akazwisise, uyakwazi futhi ukuthi ayisabe into edangerous by what nature. Awukwazi ke ukucompare umntwana ocompliant by nature, umcompare nomntwana o strong willed. Why? Sithi sibathathu, umntwana ocompliant mawumtshela ukuthi akangayenzi into, akayenzi, akafuni ukutshelwa ukuthi why, angithi? Bese uthole wesibili ozokubuza ukuthi why, but mawungatrainekile kwa parenting, uzothi wena, "Ungangibuza ukuthi why." Yazi besenze njani umntwana o strong willed? Bese yo find out. Ingakho uzothola usunomntwana o pregnant, because wena usebenzisa i blanket approach. Uthi wena, "Yini uhlulwa yini?" Ngoba udadewenu ngamtshela ukuthi akulalwa, wathi, "Yebo ma." Wena ngithi kuwena akulalwa, wena uthi, "Why?" And mina la kwami ngibaphenduli oh why. What are you doing? Usebenzisa into esiyibizwa nge-blanket approach. Why would parents use i-blanket approach? Ingoba sikuthathe for granted ukuthi i-parenting yinto esingayazi sonke, kodwa sinesibindi sokuthi sithi thina, "Hayibo, mina ngakhuliswa ngalendlela engakhuliswa ngayo, ngi-right." U-right yini na? U-right yini na? Masingathi psychoanalyze nje, u-right yini na, even in terms of choosing a partner? Even in terms of staying with a partner that is abusive to you, onama red flags awumboni kodwa you claim ukuthi mina ngakhula ngale ndlela engakhula ngayo ngi-right. Why do we say that? Because we think ukuthi umuntu as a person uyi-physical being. So as a parenting skills advisor, ngi-introduce ama-parents to the total child. You give birth to the physical being enama-emotions. And i-problem yabantu abamnyama ukuthi ama-emotions asiwanaki, in actual fact siyawagqiba. Size sithi ngomlomo wethu akufilwa lutho la kwami. Into ongayifila nje induku. Now, ingozi ngaloko is ayikho inkinga, but ngifisa ukuku-assure as a professional ukuthi feelings do not disappear, kodwa yahamba yohlala somewhere azimanifest as something else. Njengamanje we've got i-phenomenon yey'gebengu, and if you've given birth to ingane yomfana, iy'ngane zabafana are suffering from emotional poverty ngenxa yokuthi singabazali abamnyama we have not begun to understand the emotional domain yomntwana ukuthi inani phakathi, sifakani phakathi. Sikwazi ukuthi sithenganeni yomfana as a single parent, uphikiwe ubakwakho, unyanyisa kabi wena, ukufuze noyihlo. That same child inomngane othi wena umthetho wakho uzoyijoyina nigeng. So as you are speaking kanje, kukhona umuntu oyirecruitayo ngale, wena mfethu uyijoyina nigeng, athi ngelinye ilanga usathi wena unyanyisa kabi, ufuze ubaba wakho, kanti mhlawumbe nobaba wakho wayeyisigebengu, kodwa wena waclaim ukuthi ukhuliseke kahle kodwa wachoose isigebengu, kodwa sikho lapho. Ngisho ukuthi mdedelele, ngisho ukuthi ngenkathi singa-understandi i-parenting, we then create labantwana who are emotionally destroyed, behambe bebamba beyeka. But also ngifuna ukukuxwayisa ukuthi abantwana abaningi, they join gangs because gangs are nurturing in nature. Isigebengu kumntwana wakho sifike sithi, "Hey ntwana, unjani? Hlale ngikubona wena ntwana, ufu-grand." Simshiye sesideposithile kwi-emotional tank e-empty. Wena ekhaya uthini? Ave usikhotheni, phumele emnyango. Isigebengu sino-one, wena uno-zero. Aphinde adlule, "Eyi wena ntwana, eyi ugrand, kuhamba kahle esikoleni? Ehe, hey mfana, lalela, hlala esikoleni." Ufike esikhaya uthi awuyiwashile izitsha, udodi, urubbish. Kwa-parenting kukhona into ethi we teach chores, we do with and we allow for mistakes. Kodwa kwa-back parenting ubuza ukuthi umthetho wakhona wayile ngani, anive niyisidina. Hhayi-ke, imani-ke ngimxoxele. Yabona umzali me-found out-ile, mhlawumbe ngiyayazi indaba yoku-found out, kofa zonke iy'ngane ningodoti. Lento ye-random parenting, i-random discipline, ukuthi ngizocikeka uma ngiyangile, uma ngiyi-happy, ngisho ngingayifica izitsha yihlaphazeke kanje, anginankinga, ngiyawathapha. Nawa-ke ama-gangs ngale yamuza umfana ukuthi, "Hey wena, uyolibala umakho kuze kube nini?" We do not know how to parent, yet kunabantu ngaphandle who are looking for candidates to sell the drugs, to steal. Umfana wakho nje memncane ngomzimba, ubhizi uyathetha ngapha, isigebengu siyamtshela ukuthi, "Uyabona nje usibona siswenke kanje." Phela bane-pressure abafana, bayakubona kugqokwe uGucci, kwenziwe yonke into, aka-afford. Siyamtshela isigebengu ukuthi, "Lalela wena, uright ngoba umncane, sine-position yakho." And siyaqala le interest, sekuyelo yokwemlandela, "Malume, iposition yami iqala nini?" Athi, "Imamshana, sokutshela." That is the grooming part. Ubhizi uyamthethisa ngapha ngapha, uyagroomwa. Next thing sothi, "Okay mfana, uready?" Athi, "Yes." Kuthiwa, "Yela, sine-position yakho nje, uma uqeda la sokunika noma yi-1000, wena nje uzosingenela ngopotsho." Umfana ungena ngopotsho nje, ugcine efunda ubugebengu. Why? Izigebengu are nurturing in nature, and izigebengu uma ngabe sezigrooma umfana zimbiza ngamagama amnandi angakaze awathole ekhaya. Now into-ke yaka-emotional tank ayinandaba ukuthi who is feeling the emotional tank, kodwa inendaba yokuthi the part of emotion that is tender, that is needy, is being filled at this moment. Angithi siyazwana? So it's very important, bazali, to understand ukuthi have we even begun to understand this very nature yomntwana, ukuthi njengoba ewumuntu physically, kwimizwa. Have we started yini? When I speak to parents abaney'ngane ezincane, bambisisani lokhu Mpangeni, akuveli isikhathi esiningi. Uma sikhuluma nabazali abaney'ngane ey'ncane, siye sithi thina, prepare yourself emotionally and psychologically to have this child. Why? Because ngenkathi umntwana ekhala, abantwana nje abancane abamnyama akayazi soothing yokuthi it's gonna be okay. Hhayi-ke, asuka, awazi ukhalelani. Umuntu ona-2 vele akazazi and ufuna ukusudwa. But why are we parenting ngale ndlela? We were not parented right vele, angithi? Saparentwa kugijinywa, sasuka ku-transition yempi, kwasuka kwathiwa impi iphelile, okay, qhubekani. But no one sat down to say yini i-parenting. Yet we see abelungu bethrive, sibona iy'ngane zabo zisucceeda. Kulahleke nje kule nto yokuthi umntwana wakho ugcinele nje ukuthi I am so proud of you. Umntwana wakho wentombazane, if you can be honest, um-assure daily yini? Ngoba ngifuna ukukhuluma nabantu abaney'ngane zama-teenage. Ngenkathi uyitshela ukuthi udoti kakwena, khona umuntu ku-Instagram othi, "I've never seen such a beautiful girl." Ubani ono-one? Umuntu wa-Instagram. Umzali uno--0. Because abantwana bethu are growing under indawo very, very, very scary, where ngenkathi uhleli lapho wena naye nidinelwene, ngoba kuze kudinelwane, asikhulumisani nje, akubhale ku-Facebook umzali, lalela nje, ngiphoxeka kumanje, asikhulumisani. Iyamncenga indoda efuna ukumkhipha kusasa. Kuthiwa ngabe uncenga umzali ukuthi we-baby girl, kodwa mase uthukuthele kanjena, senze njani mntanami, yini inkinga? I just want to let you in on the third one. Ngithe u-physical, this body that we see so much and we believe in, size senze ama-decisions ukuthi awumdala, intombi endala, kufanele ngabe uyazi ukuthi what is going on. Then I spoke about emotional. Now the third one is the social environment, ebudlelwaneni bomntwana. Into okufuneka siyazi ukuthi ubudlelwane babantwana bethu buku-social media more. Umntwana wakho usuke wakhulumani naye ehama-values and principles akhe ezokwazi ukuthi iphikisane nezinto za-social media, noma u-empty nje socially, ubhizi ukhulunywa abanye? Ngoba khona umntwana okwathi nje, mina ngifuna ukuthi ngikhule ngibe so and so, ngeke ngilibale igama, kodwa ngizoba i-manifestation. Ngavele ngabona umuntu ongagqokile mayisho njalo, nawe uyazi ukuthi uba loyo. So izingane have role models ezicabanga ukuthi alright. Ungakunqeni ukusho enganeni yakho ukuthi into ekanje ayilungile. Ukusho kuvele kuwena ikwazi, ngoba unfortunately for children, in actual fact this has been formalized by World Health Organization ukuthi ama-adolescents now still are fall under pediatrics. Why? Because psychologically or cognitively, la emqondweni abakhulile ngokwanele ukuthi bazithathele iy'nqumo. Ubona ngokuthi umntwana obone ngathi wena mdala, uyi-teenager, enza i-decision ecishiwe njengeka-7 years. I'll make an example. U-7 years phela ongayazi i-cause and effect. I-cause and effect ukuthi mina uma ngenza lokhu kuzophuma lokhu, angithi? Kodwa u-18 year old ukwazi ukuyolala nomuntu, aphumule, enze lento ekuthiwa i-sex, bese ba-surprise mase kukhona umuntu esiswini. Angithi uyabona ukuthi cognitively kunenkinga yokuthi there's incongruence between, ngamanye amazwi akuhambisani ukuthi lo muntu una-18 ngokweminyaka no-action awenzayo. Angithi uyayibona leyo nto? So i-development-ke manje iyaxhuga kude laphaya kwa-physical, kufishane laphaya kwa-cognitive and emotional. Ba-emotional abantwana. Hayi no, mina nje I'm ready to have sex. Lalela, reason, my child, reason. Usex ukhanda ingane, ingane izohlala ngoba lana utshekile lana. Angithi uyayibona leyo nto? So we have not even begun to invest kwi-decision making yabantwana, kwi-problem solving, kwi-emotional intelligence. Ithini into yokuthi they are not emotionally literate? Ithini? Ngoba lento yokuthi wena you're going to make friends obonayo ukuthi sebeqalile bayalala kodwa awukho ready. Of course i-environment contributes more than 50% ekuthenini uzoziphatha kanjani. nabantu abalalayo, it's only a matter of time, just like kukhona i-saying ethi, if you hang around i-barber shop long enough, you're definitely getting a haircut. Angikhathali, bhuti wami, ukuthi ugunde kamnandi kanjani. Angithi uyayibona leyo nto, uzibona usengathi awugundile. Why? You are around the barber shop, this thing is happening. Usuthi, "Hey, guys, yes, ngifuna ukushintsha i-hairstyle." Akuwena, it's the environment. So our children now need parenting, bazali. They need proper parenting, they need intentional parenting, and they need purposeful parenting. But more than anything, they need skillful parenting. Now, how do you become a skillful parent? You seek knowledge. Akubona ukucabangela. Asikwazi ukucabangela, abazali abamnyama, ngoba abazali bethu basifake lento le yabo yokuthi basiparenta bediniwe. Mawuparenta umuntu obekade esebenza ekhishini, ucikekile loyo muntu loyo. Uhaha uphuma manje, udoti unyanyisa kabi, akadiniwe, udinwe yikhishi. And wena njengamanje you are a parent and that skill oyithathele unintentionally is now going into your child. Angithi niyabo? So we all need our skills of parenta. Akuyona nje into yokuthi, "Hawe ma, ngizoya kuleya parenting or not." In actual fact, it should be compulsory if we want to fight now the scourge yokuthini, izingane ziyakhulelwa, iy'ngane zi-fall into drugs, iy'ngane zenza njani, zidla iwunga, ziyagqekezwa. On my fourth year sengiqeda, I decided to research my honors about ama-factors associated with the wunga drug abuse. And uma ngibheka those factors, they all point back to parenting. That is why I now zoomed into parenting, ukuthi lento yokuthi umntwana uya-experimenta, ithini into yokuthi sike sikhulume nabo ngama-drugs, but to what extent? Ngoba enye ingozi ukuthi ukhuluma usudiniwe. Ngiyazi, I've got three boys. Owokuqala una-23, bahle kakhulu, bafuze ubabuhlongane. Ngikhohlwe ukubingelela ubabuhlongane. Ngicela shayele ubabuhlongane izandla. Ngisuke ngaba-passionate, bazalwane, ngiba-passionate ngibona abazali kanje, ngoba ngenza sure ukuthi I need to plug you into my world. And if we can all lock arms and believe in what I believe in, every family will have an advocate for that child, and then we will have abantwana who reach their full potential. Angithi so nginabantwana kabathathu. Owokuqala una-23, owesibili una-20. Yeah, I know ngibukeka ngina-18 now, but so besiyixoxa leyo ndaba. Owokugcina-ke una-6 years. So sino-6 year old thina, njengoba sazi nje ukuthi what are we facing. Sikulekelela-ke manje ukudila no-social media, ngoba siyazi ukuthi i-social environment is contributing kubantwana bethu. Uma ngabe-ke kuwukuthi thina sizoparenta nge-anger, le ndaba yabafana ngisho manje, ngoba ngicabanga indaba yokuthi i-state sethu se-parenting asikho purposeful, asikho intentional, asikho futhi skillful. Uthola ukuthi udila nomfana who's going through his own emotions, but ngoba nakhu wena you are a parent and you feel you have a need to speak anyhow, usumoshile, usulimazile. But thank God I've got boys. Okunye ukuthi ngesinye isikhathi mase ngiphaphalazile, even as a professional, athi umfana, "Ma, yazi ukuthini? I need to clear this out. In actual fact, bekunganje ngoba kadusha." And I thank God ukuthi-ke nginabafana abane-temperament. Ngithe i-temperament is that disposition, angithi, that nature efana nobabuhlongwana. Ngithi uNkulunkulu uyabona phela manje ukuthi i-temperament le enye imibhabhulisha, funeke ushadiswe nale ezothile ukuze kube ne-balance. So the boys are like that, bayakwazi ukubuya bezothi, "Ma, bekunganjalo," njengoba kade conclude. Then you start to think as a parent ukuthi ngenkathi overreacta, if children are not emotionally intelligent now, they go and do the very thing kade uba-accusela yona just to pay back. Angithi uyayibona leyo nto? So kubalulekile-ke also to apply i-empathy kuma-parenting skills ethu. Why are we applying empathy? Abantwana have got i-attention all over, iyabagrabha. Uyakhindwa laphayana, khona odilika kwi-Range Rover. Ngiyaxolisa uma khona umuntu ohamba i-Range Rover, ngisho kweyakho, dilika kwenye. Khona odilika kwi-Range Rover, khona odla i-cocktail, khona oseDubai ongangomntanakho, khona oshaya ama-inji. Enze njani umntwana wakho? Uthi omunye umzali on Facebook, umntwana wami sekavula ifriji nje, abuke, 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 bese vala ifriji nje, athi akukho kudla. Ngithi mina, if only you understood what is happening in the social environment yomntwana wakho, you would know ukuthi lo mntwana is sending a signal. Into eyenzeka ku-Facebook, bazali, ukuthi abantu bapost, abantwana, abantu abangangabantwana benu bapost izinto ezinhle. So umntwana wakho bevula ifriji lakho elino-lettuce, i-burger, nayo yonke into engenziwe, she automatically feels like wena unako ukudla, ngoba what she's seeing kwi-social environment is what is prepared food. So uyayithatha-ke leya behavior, azoyiletha kuphi? Ekhaya. Ngenkathi ubona leyo behavior, there's no need to be upset, there's no need to use power. Start to say, le behavior engena la ekhaya is telling me something about the social environment. Bese uthi wena kumntwana wakho, "Mntwana wami, yini engakhoza ukuthi uthi akukho ukudla kukhona?" Kunokuthi wena uthi, "Hayi, la lisuka umuntu nje mayesuthi lisuthi nini umthetho lisuthi, futhi mina ngiyingena indaba yenu." Akuyona yini ingane yakho leyo? Bayayingena indaba yayo laba bayincane. Guide this child to parent this child, hayi ukuthi awuzoyibonela, mina ngiyingena indaba yomuntu ohlaza. I-parenting ne-family preservation is about preserving that family life and creating strong bonds through understanding i-developmental milestone yomntwana. Ake ngenze example e-famous kakhulu that I usually make on Sunday ngo-12:30. Ngizobe ngiyikwivuma FM every second Sunday ngisuke ngikwivuma. I usually teach ama parents ukuthi umntwana ona 3 kuya phezulu ukwi age ye egocentric stage. Yini egocentric stage? Into ethi everything is about me and I think everything is interesting, angithi? Okusho ukuthi umntwana onjalo is going to be interested in many things, including isondo lemoto elirawundayo, including izinto ezihehayo kodwa eziyingozi. Uma sikwazi ukunqanda noma sinakekele noma sibe empathetic noma sibe extra careful kumntwana ona 3 years, where kuqala ama temper tantrums, I want to assure you ukuthi mangabe sethi 13 kubuya leso stage, but now at a teenage age. Awukwazi ukuthi mesho njalo ethi, "Ngiyageza, ngiyaqoka, we're going to Pavilion." Okay, angizazi amamola la, ngizoshaya seThekwini. "We're going to Pavilion with my friends." Ena 13, uthi wena, "Hayi, go." Hayibo, examine the friends, check abangani ukuthi bawuhlobo luni, bheka i-environment ekuyiwa kuyona, ngoba ngake ngabona about 12 13 years old, omunye usephuzile lo mncane kunabo bonke, ukuthi utshwala basheshe bamdaka yabo. Ushilo sisithobekile ukuthi ngathi unganomzimba, so uma umncane kusheshe kuzwele lo mncanyanyana, shuthi lento ebiphuzwa engicabanga ukuthi wayengazi ukuthi iyaphuzwa isimdakile, bayamcaphuna. Awucabange a 12 13 year old girl somewhere kuma parking iyacashunwa, kuyofikwa nini ekhaya? And again, another example, ngangivakashile, Ukhozi FM lungimemile ukuthi ngiyejele siyokhuluma nabantwana. Ngabona umfanyana omncane kubona bonke, ngambuza, "Mfana, sithini story sakho?" Uthi umfana, "Ma, mina ngangiku pens down, i pens down function yaqhubeka, saphuza. Njengoba ngila kuthiwa nga rape umuntu, I actually don't know if I did it or not." Now shuthi kunama cases awuthula unomuntu orapeile no rapeishiwe, bobabili bebephuzile, bekwi pens down. So abantwana bethu are also going through issues of not having a well prepared, well supervised environment to have fun. I-fun bayayidinga, but now it needs to be prepared, it needs to have abantu aba-professional and it needs to be supervised, and it is definitely our duty to do that. Sengiyavala. Abantwana bethu are our concern. Umzali ngamunye ngamunye ola akakabuyele ekhaya ayo reviewa ukuthi i-parenting yakhe iyake yaqala yini in terms of knowing your child, knowing their needs, and also parenting ngendlela ezomkhombisa i-empathy, ngoba ibalulekile. AS5, i-domain yokugcina, is a very, very simple one. It's the spiritual domain, because ngithe physical, emotional, social, cognitive, i-spiritual domain. Sonke ke siyakholwa la, ngithi wonke umuntu uyamazi uJesu. Sonke siyezulwini, angithi? Angithi ongayiphela ezulwini ukhona umfundisi. So ibalulekile ke into yoku-understand ukuthi we develop abantwana kubona wonke lama domains and we teach them about God on the last one, ukuze bangahambi bethatha wonke ama beliefs ku social media, ngoba no social media u ready ukubafeeda ama beliefs. Ngivala ngalokhu ke bazali. Kubalulekile ukunderstanda yonke i-developmental milestone yomntwana, ungathuswa yi-teenager eliselifuna ukuyolala. Wonke ama-teenager ayafika estagini sokufuna ukuthi abe nama-boyfriend. Yours is to guide, yours is to use a non-judgmental tone. Unga-preconceive ama-ideas, ngamanye amazwi ungakhandi into yakho yokuthi hhayi mina ngalesikhathi ngangalali. Cha, akuwena lo and akuwona u-1984, u-2023. Uma umntwana wakho ene-smartphone, usayibona i-pornography, useyayazi i-woman on top. Uma ene-cellphone uyayazi i-woman on top, uwena ongayazi. Kungani eyazi i-woman on top? Ngoba u-social media phela unankinga, uyuthi uyayivulela nje uvela ubona iy'tayela khona lo sofo isitayela, so khona iy'tayela eziwu-12. Uma umntwana wakhe ne-smartphone no-Facebook, wazi iy'tayela zakuloya sofa zonke nongazazi wena, zaziwa umntwana wonke one-smartphone, ngoba uFacebook awunqeni ukuthi sekuvela iphone sekuvelani. So you need to go back uyokhuluma nomntwana wakho ngesex, ukubaluleka kokuyithiba, umtshele futhi ukuthi makungayithibeki mntanami kukhona into ekuthiwa icondom. Awumthumi ngalawo mazwi, uyamvikela ngoba uyamdinga ephila ukuze ukwazi ukumnakekela. Sengiyavala ke. Sine parenting workshop ngomhla ka2 kuDecember. We are closing the year siseThekwini. Kungakuhle nje ukuthi uthathe umgruphana wakho wabangani uthi, "Yazini guys, kunokuthi ke sifaniselane ngo white sijabula sithi wu ake siye eThekwini siyolalela ukuthi sizowenze njani lama teenagers." Mhla ka2 December siseThekwini ngemali encane kakhulu ongayikhohlwa ngisho ukuyikhohlwa mangathi uyayispend. But this is important because we will be looking at case studies of every behavior, sikulekelela ngeyakhe i-behavior yomntwana, also helping you to decide ukuthi what is your parenting resolution, kwenzakalani ekhaya lakho. We will be helping step parents because I'm also a step parent. My 23-year-old son is my step parent, but also he is my son, because uyachoose phela ukuthi umntwana ama step child. Ngithe step parent, isingisi phela lesi. He is my step son, but he is also my son. Ma raise a step child ke, ufika be step child umntwana, ahambe lokho ebo step child, bese kufika isikhathi la ezobo child khona. Sometimes it's instant, sometimes it takes time, but mawungekho guided futhi ugcina umdela, ngoba i-step parenting journey ihlukile, i-complex. Ingane eqhamuka from a step background ineyinkinga yazani, hayi lezo oyitshelwa abangani bakho zokuthi ifuna ukuqeda umendo wakho. Cha, relax. Ingane eyi-step child inama issues of grief, and if anyone is sitting here who understand ama issues of grief, i-grief iqhamuka ne-fear, i-grief iqhamuka ne-anxiety, i-grief iqhamuka no-bargaining. Yonke lento oyibiza ngobuxoki wena, it's a level of bargaining, ngoba umntwana ufisa ukuthi abuyele kwi-original state. So if we are not taught kahle, if we are not skilled, sizolimaza abantwana, kube namaphara, kube nabantu abahamba beya kuphi emgaqweni beyobamba inkunzi. So we need to be fully skilled whether we are raising our own children or we are raising step children. So mhla ka2 December sizobe sine parenting seminar eThekwini. Ngomhla ka16 la kubhiyozwa khona eyathi ingane yayino pants down yaboshwa, we've got a program for 10 years up to 18 years. We will be partnering with a neurologist who firmly believes in prevention programs. So ngalelo langa we are helping abantwana benu from moving from not knowing how to knowing how to, whether it's decision making, problem solving, choosing friends, and also believing in your academic journey. Ngiyabonga, ngiyatholakala ku Facebook, igama uZonke Shazi Hlongwane. Cela simphile ngezandla, simphile ngezandla. All right. Ay mamzama, imisebenzi yethu njalo le. Imisebenzi yethu le njengothisha yiyo le. Ungambona esekhuluma nje wayefundiswa yithina njalo first year. Bafowethu, ngicela sidlulele kwi program elandelayo, kwi item elandelayo, I meant to say ku dental health by uDr S Zulu. Sicela eza ngaphambili, ngicela simshayele izandla seza ngaphambili uDr Zulu. Ngithanda ukunibingelela nonke egameni likaJesu Kristu. Igama lami uSiphiwe Zulu. Ngiyi-dental therapist under Emmanuel Dental Care kwi-branch eseThekwini. So I've been allocated ukuthi ngizokhuluma la ngaphambili about i-topic esensitive kakhulu. I-topic engizobe ngikhuluma ngayo namhlanje is i-bad breath. So i-topic yami izobe ikhava ukuthi i-bad breath ikhozwa yini, nanokuthi yini efanele uyiqaphe ngayo, nanokuthi futhi ingakhyorisheka kanjani. So i-bad breath ikhozwa ukubola kwamazinyo, ikhozwa ukungaxubhi kahle if ungaxubhi ulimi lakho, ikhozwa na ukuthi ube namathe amancane emlomeni, ikhozwa izinto eziningi, so mina ngibala lezi ezincane ey'balulekile. So okay, so ukungaxubhi kahle umlomo wakho, into engingayenza ukuthi ungaqala ukuthi okay, ukungaxubhi kahle umlomo wakho ungadala ukuthi ugcine sekuba nokungcola emazinyweni akho. Uma ngabe sekunokungcola emazinyweni akho, lokho kungakwenzela i-gum disease, okuyisifo sey'nsini. Then isifo sey'nsini si-lead-a to i-periodontitis, okwenza ukuthi amazinyo akho agcine esexega, ugcine usulahlekelwa amazinyo. So enye into ekhoza i-bad breath, low salivary flow, okuwukuthi ungabi namathe amaningi emlomeni. Ubona kanjani ukuthi awunawo amathe amaningi emlomeni? Ubona ukuthi njalo uphuza amanzi ukuze umlomo wakho njalo uhlezi womile. Kubantu besifazane kubonakala ngokuthi i-lipstick osuke uyigcobile istike emazinyweni akho, noma if ukhuluma amathe afome kuma-corners of the mouth, ubone kumhlophe, lokho kuchaza ukuthi une-dry mouth. So yini ekhoza i-dry mouth? So i-dry mouth ikhozwa ukungaklini kahle futhi umlomo wakho, ikhozwa ama-systemic conditions like i-diabetes, iphinde ikhozwe amaphilisi esiwaphuzayo. Mhlampe if une-hypertension noma if futhi na unayo i-diabetes, i-medication esithathayo iyakwazi ukuthi iyona eqeda amathe emlomeni. So if kuwukuthi awunawo amathe emlomeni, lokho kungalida ukuthi umlomo wakho wome kakhulu. If umlomo wakho sewomile kakhulu, kungenza i-acid emlomeni. I-acid yenza ukubola kwamazinyo, then bese ubolelwa amazinyo, ube ne-gum disease, periodontitis, bese ulahlekelwa amazinyo akho. So i-gum disease-ke, ngizokhuluma ngokuthi ukunakekela umlomo wakho kurelate kanjani nomzimba wakho wonke usuphelele. So uma ngabe mhlampe uwumuntu one-gum disease, ungaba engcupheni yokuthi ungaba nezinye izifo emacaleni. Lezo zifo lezo mhlampe singabuye sisho ukuthi isifo senhliziyo, izona engazibala lezi. Mhlawumbe ungaba nesifo senhliziyo, ube ne-stroke, ungagcina sewuba ne-heart attack. Kubazali abakhulelwe, kungagcina sekuwukuthi seba nokuthi ebelethe ingane isikhathi singakafiki. Lokho kudalwa igciwane elisuke likhozwa i-gum disease. So into eyenzakalayo ukuthi if une-gum disease, amagciwane lawa asuke esey'nsinini zakho, they can flow into your bloodstream, afome ama-tiny clots into your blood vessels, and then lokho kungalidela to i-stroke or kulide to i-heart attack. So singakugwema kanjani-ke lokho as abantu, ukuthi ugcine umlomo wakho uhlanzekile ukuze ukwazi ukugwema zonke lezi zifo esengizibalile? So I think wonke umuntu, uma ngabe kukhulunywa ngokuthi ukuhlanza amazinyo, wonke umuntu ucabanga ukuthi kufanele uxubhe ekuseni, uxubhe ntambama, then amazinyo akho azobe sehlanzekile. Kodwa ngokwe-research kuyachaza ukuthi ukuxubha amazinyo akho ekuseni nantambama kuremove. You are only 25% of ukungcola emlomeni wakho. So ingakho kusuke kufanele lo 75% ukhava ukuthini, uyobona udokotela wakho wamazinyo, okuwuyena ozoku-check-a emlomeni ukuthi uluphi usizo oludingayo, esiphi mhlawumbe isifo naso esingenza ukuthi ugcine sowuba nama-complications, okuwuyena ongakwazi ukuthi eku-diagnose kahle, ugcine sowukuthi uyakwazi ukuthola usizo oludingayo. So njengoba ngimile la, ngizogqugquzela abantu ukuthi bebone odokotela bamazinyo ukuze bathole ukusizakala ngakho konke. Ngiyabonga. Singamshayela izandla zahlale phansi. No. Okay, ladies and gentlemen, siyaqhubeka nohlelo lethu. Ngicela ukuthi sicele uDr S Shozi ozokhuluma on women's health. Dr S Shozi, ngicela simshayele izandla, simnikeze nje amandla azafike phambili, ngoba hey, ngicela simshayele izandla kokugcina. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Amen. Ngiyasibona isikhathi, bazalwane. Kujwayele ukuthiwa isikhathi sesidliwe yinja. Kodwa ngicabanga ukuthi kuyikhulumi zethu kukhona inja. So lawo mazwi ngeke ngiwasho. Hayi, ngekho inja. Sibonga kakhulu, bazalwane. Ispeech benginaso eside, ngizozama ukusinqamula as short as possible. Ngibonge kakhulu ukuthi ngithole le thuba. Kulabo abangangazi, igama lami uSiyaneliswa ngowakaShozi, ngagraduate e-KZN, sengine-practice esebenzisana noDr Manyoni le eThekwini eJohn Ross House. Yeah, kona-ke ke umuntu osebanjwe anxiety, yabo, isifo sabelungu, anxiety, njengoba ngimi ngaphambi kwenu. Ningithandazise, bazalwane. Njengoba ngimi la ngaphambi kwenu, ngizokhuluma nje emfeshane regarding i-women's health. Manje bazalwane, ukuthi ngikhethe into efana njenge-women's health, it's not because angazi, I'm a woman. I'm not a woman, but ngikhethisa ukuthi the topic engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje kulula ngale ndlela ukuvikela ukubhebhetheka kwayo. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesifo somdlavuza webele. Haleluya. Bengifisa ukukhuluma ngalokho. Njengoba ngine-anxiety ukuthi ake ngihlabelele kancane, angena umculi kodwa kune-chorus empilweni yami, enhliziyweni yami. Manje kugcine kube nzima kakhulu ngoba nami uthintekile uhlezi phambi kwami. Ngiyabona ukuthi amaphupho ami okuba i-backup singer yakhe azoshabalala. Lento emedicine nje ngayenza nje as a side thing, kahle kahle ngabizwa ukuthi ngizoshumayela. Hallelujah. Kodwa lento emedicine yavele yangibamba uNkulunkulu. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu oqamba amasu. Hallelujah. Kungaphinde kwenzeke. Zulu yemfihlakalo, Zulu yesimanga, lisewumhlaba nesibhakabhaka. Thanda lo line. Thanda lo line. Lenzulu yesimanga, Owenza ebantwini. Asindisa. Okay, asikhulume ngomdlavuza bazalwane. Iyini i-breast cancer? Breast cancer khona i-feedback thizena ngazi mhlawumbe mina. Umdlavuza bazalwane uyisifo, according to aba researchayo, it's the number one killer of women. Number one killer in terms of cancers kubantu besifazane. And le nto ibaluleke kabi ngoba isifo somdlavuza esebele kakhulukazi, most of the time siyakwazi ukuthi catch it in the early stages, and the cure rate amongst the earliest stages of umdlavuza is almost 100%. Ngobani? Ngoba isikhathi esiningi, most ena isikhathi makukhona khona umdlavuza webele, kuzoba nama-signs and symptoms. Yini ama-signs and symptoms? Iy'mpawu emzimbeni ukuthi umuntu mhlambe unawo yini umdlavuza. Into ebaluleke kakhulu ebeleni kuyoba nento yokuthi isigaxa la ebeleni. Lesikhathi esiningi it is painless, chaza ukuthi ayinayinhlungu. So umuntu uyobona nje ukuthi unesigaxa la ebeleni, suka lesigaxa, angiyiyeke nje ngibone mhlambe next year mhlambe izobe sihambile. Kunomgozi lokho ngoba lesi sigaxa lesi singaqhubeka sikhula sibhebhetheka, sigcine sinani, sinama complications. Lama complications enze njani? Enze ukuthi ama chances e-survival nje bakuhamba isikhathi khona lesi sigaxa ebeleni kwenze njani? Ayehla, ayehla, ayehla. Bekukuningi engikubhalile la kodwa ngizama ukusummarize. Akukona lokho kuphela, ibele lona lingashintsha isiqu salo, lingashintsha ibele, kunela i-nipple can be pulled in, ingadonseka, kungashintsha isikhumba kwibele, ibele lingashintsha ani e-breast cancer. So yini ezinye izinto kumele siyigade? Abantu abane-breast cancer isikhathi esiningi baba nani? Number one, u-genetic. So kunabantu ezinto ey'hamba ngomndeni mase kufika kuthini i-breast cancer, ukuthi khona there's certain genes or HRA1, BRCA1 no BRCA2 na yeah, maningi ama-genes that have been identified. Kuningi izinto ukuthi uma bebuka igazi lomuntu, bebuka i-DNA yomuntu, othi lokhu kuholela ekuthenini na umuntu abe ne-breast cancer more often, ne ukuthi ivame i-breast cancer kumndeni enalawa ma-genes. So into yokuqala le. Into yesibili isikhathi esiningi is lifestyle. So into yokuqala, i-diabetes isikhathi esiningi has a higher rate of umdlavuza webele. Eating processed foods, yabo. So isikhathi esiningi is ukudla okunama izinto ebizwa kuthiwa ama-known carcinogens. Carcinogen yini? Into esekudleni ebangela ukuthi umzimba wakho ube noshintsho ezobanga umdlavuza. So ama-carcinogens commonly izinto esizaziyo, inyama ebrayiwe, ngiyaxolisa ukuyisho lento. Inyama ebrayiwe is high in carcinogens. Inyama eyosiwe, kakhulukazi lezi ndawo ezimnyama, izinto ezaziwayo. Overly processed food chaza ukuthini lokho? Ukudla okuphekwe kwaphekwa kwashintshwa kwagaywa kwaphekwa, ukudla lokho kusithola isikhathi esiningi kuma-fast food restaurants. So lokho kudla kwenze njani? Kuyakhombisa ukuthi kuney'mpawu zokushintsha ini iy'cubu zomzimba wakho zibe nani, zibe nomdlavuza. Ezinye izinto, sedentary lifestyle, umuntu ongasayivocavoci, umuntu ongasajimi, umuntu ohlele ofisini usuku lonke, kwenze njani? Kunyusa amathuba okuthi ube nani, nomdlavuza. Ezinye izinto ezinembangela, environment. So places ezifana njengokuthi usebenza efemini, indawo ezine high pollution, abantu who are very much at high risk is people mhlambe bebenomdlavuza omunye, izinto ey'fana njengo-leukemia, and they need to get into ebizwa nge-radiation, i-treatment esiyenzayo thina singomadokotela. Kodwa enye into engenzeka ukuthi i-side effect or ena into ebesingayithandi ukuthi yenzeke kodwa yenzeke, ukuthi umuntu obesimtreat-a nge-radiation kwenze njani? Uyoyithola ukuthi usene-breast cancer. Ezinye izinto zo-radiation, umuntu osebenza as a radiographer, umuntu osebenza ey'mayini, there's a lot of radiation. So ziningi iy'ndawo la khona umuntu ethola eseba exposed kwizinto ey'njani ezibangela i-cancer. Ku-environmental factors, enye into enkulu utshwala. Long term chronic use of utshwala kwenze njani? Uyashintsha iy'cubo zomzimba wakho. Kwenzakalani? Umuntu abe semathubeni aphezulu, kwenze njani ukuthi athole i-cancer. Ezinye izinto is long exposure to hormones. Njengoba sesishilo, kunama-hormones esiwasebenzisayo, long term use of ama-contraceptive. Umuntu esesebenzise 30, 40, 50 years ama-contraceptives, anyusa amathuba okwenze njani umuntu ukuthi abe nomdlavuza webele. Ezinye izinto, ngiyaxolisa ukusho lokho, but ukungabi nayingane also i-risk factor. Late menopause, umuntu oyeka ukuba nama-periods late, that is beyond the age of 40, umuntu usaya kwisikhathi sakhe njengomuntu wesifazane, amanye ama-risk factor. Hayi, maningi wona. Ukubhema, singayikhohlwa leyo. Umuntu wesifazane obhemayo, kwenze njani? Le ntuthu ekhona kugwayi is very high in carcinogens, izinto ezenzani, ezibangela ukuthi ube nomdlavuza. Sengithuse, ngathusa, ngathusa, akekho umuntu engicabanga ukuthi uyasala khona. Umuntu, wonke umuntu unayo into yakhe kulezi zinto engiyibalile, amen. Wonke umuntu unayo, I'm sure wonke umuntu ukhona into embambile. So sonke nje la njengabantu besifazane nabantu besilisa, cabanga ukuthi ngikhohliwe, nathi sinawo phela, yini, sinawo lana abantu besilisa banawo amabele. Ngokwesayensi sonke sinawo amabele. Ngakho kubalulekile ukuthi nawe njengomuntu wesilisa, uma uzenza lezi zinto, chaza ukuthi ngoba i-breast cancer wazi ukuthi affecta mostly women. There are men who have been diagnosed with breast cancer and badla i-treatment ye-breast cancer. Okay, so njengoba sikhona sonke, sonke khona into eshayayo kulokhu esikubalile. Ungenze njani wena? Number one, reduce ama-risk factors. So zonke lezi zinto ukade uzenze zikubangela ukuthi ube semathubeni ukuthi uyithole usune-breast cancer, ungasakwenza, number one. Number two is ukuthi kubantu ababhemayo, for every one year, medicine isho kanje, for every one year ungabhemi, kwenzakalani? 5 years of smoking is removed, your chances. So ukuthi uve ubhema u-10 years and then you stop smoking for 2 years, ufana nomuntu ongakazabhema. So ngiyeza leyo good news leyo, ukuthi uma umuntu wesilisa obhemayo, zama ngayo yonke indlela, ubone nodokotela wakho, khona izinto esingakusiza ngazo ukuthi uyenze njani, uye ukubhema. For all of those risk factors, kanjalo kanjalo kanjalo. Ngizama ukusheshisa, bazalwane, ngoba ngiyazi ukuthi angifuni ukuba yilenja le edla isikhathi. Into ebalulekile, senze njani, siyithola kanjani i-breast cancer? Well, mhlambe kuthiwa you do something called, esijwayele ukuthi siyibale, kuthiwa i-physical breast exam. Yini leyo nto? Ukuthi umuntu wesifazane uma eqeda ukugeza, ame phambi kwesibuko, enze njani? Qale ngebele lakhe lakwa-right, qale ngaphandle from the external part, apalpate, chaza ukuthi uyalithinta ibele. Wenze njani? Ubheka ini? Isigaxa. Bheka la phansi eduze kwenhliziyo, bheke phezulu, ulokhu uhambe ngendingiliza, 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 uze wenze njani? Ufike kwingono yebele. Mase ufike kwingono, wenze njani? You do a squeeze, ubone ukuthi khona into ephumayo. Ayiphelele lapho, uthatha isandla sakho usibeke emva kwekhanda and then uyaqhubeka, uyangena uzungene kwikhwapha. Wenze njani? Ubheke iy'gaxa ey'ncane ongakwazi ukuthi uyithinte, ne? Lokho kubalulekile, ne? Ngicela ukuthi wonke umuntu wesifazane try as often as possible, uzame ukuthi at least once a month uku-check ukuthi amabele akho asayilento owagcina ayiyo yini. Okay, physical breast exam number one, screening tool yethu. Number two is something eyenziwa yithi-ke njengodokotela no-radiographer. Sikuthumela for into ebezothiwa yini? I-mammogram. Mammogram ifana ne-X-ray yebele. Leyo x-ray kwenze njani ukuthi sizame ukubona ukuthi kuyo le nyama le yebele kungaba khona yini iy'mpawu zani zomdlavuza. Lokho kubalulekile. Uma sesikubonile lokho ukuthi zikhona iy'mpawu, then siyaqhubeka to our next tool, which is called i-Tru-Cut, where sizothatha isicubu salento esicabanga ukuthi ngabe umdlavuza, siyise lab, basitshele ukuthi ngabe kumdlavuza noma akubona umdlavuza. Lo ilezo zinto ey'balulekile, i-mammogram, and kunamanye ama-modalities, kunezinye izinto esey'fikayo manje, bangenza nama-ultrasound ebeleni, babone ukuthi lezi zinto ezibona ku-mammogram ziyabonakala yini. Into ebalulekile bengisacela ukuntshela yona ukuthi wonke umuntu wesifazane above the age of 40 awube ne-mammogram eyodwa, just ubone i-basis yakho ukuthi ngabe ku-right yini. And then once you turn 45, the recommendation is ukuthi njalo ngonyaka wenze njani, ube ne-mammogram. Then once you turn the age of 55, but it's 2 years, every 2 years ube nani, ne-mammogram. So ile screening tool le ekubaluleke ngale ndlela ukuze senze njani, sisheshe siyibambe le nto. Uma sheshe sayibamba, there's many surgical options ukuthi bangakhipha ibele, bafake i-breast implant ukuze ibele lakho libe khona. Kwabanye abantu bakhetha ukuthi bavele sifundisane, sitshengisane indlela yokuphila, ngoba lezi zinto zikhona, uNkulunkulu sesiphe zona ama-scientific modalities ukuthi sikwazi ukuthi siphile. Asiyisebenzise ngoba ziphuma kuye uNkulunkulu. Amen. Simshayele izandla kokugcina awubafethu. Awuhleli nodokotela la uvele uzizwa ngathi usuyena. Sanibonani bafethu. Sisithubekile eyi. Ngase ngibona ngazi ukuthi sesi ngathi sidinga wena manje. Ngicela bafethu sidede siswethu sisithubekile athi usinyakazisa kancane bazalwane, and then bese soqhubeka nohlelo lwethu. Nohlelo lwethu. Ungangithatha umbeso wakho akubiyele, ungangithatha umbeso wakho akubiyele. Ukuthi wayesithini sebema sethi angazi wayizweni, kodwa kushuthi khona ekuzwini. Nawungamthatha umbeso wakho akubiyele, nawungamthatha umbeso wakho akubiyele. Oh, si da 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 da. Nawungamthatha umbeso akubiyele. Haleluya! Into emnandi-ke bazona, sekuzodliwa ukudla, sekulokuthi nje zange mina ngibe mngaka nje by faith, yiko lokho kule kudlula kushona le kwangisebenza, ngizama ukuncipha manje, akusancipheki. Haleluya! Yebo, umhlengi wami uyaphila. Yebo, umhlengi wami uyaphila, uyaphila. Emzimbeni bakufanele ngenze amazinyo impela nami sengizosupport. Amen. UJehova avule iminyango, uJehova avule iminyango, akekho ongavala. UJehova, ikhona iminyango evalile, akekho abazalwane. Sho, ayibo, uma. All right, ladies and gentlemen, asimshayele izandla enkulu sis. Ukuthi nisigrace ngepresence yenu kanye nama dignitaries onke akhona. Siyabonga kakhulu ukuba kanye nani namhlanje. It is such an honor and privilege for me to introduce the keynote speaker for tonight. He is an individual with a very impressive academic profile. He holds a BSc degree in medical sciences obtained from the University of Zululand, an honors degree in biochemistry also from the University of Zululand. He is a medical doctor by profession. He obtained his Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery qualifications from the UKZN at Nelson Mandela School of Medicine. He is currently enrolled as a master's candidate in public management at Stadio University. He has worked in various hospitals, both in the public and the private sector. Ukubala nje kafushane ezinye zey'bhedlela asebenze kuzo, i-Prince Mshiyeni Hospital, Hlabisa Hospital, King Edward Hospital, i-Dedok Private Hospital. in MedQ Medical Center, of which he is the founder and medical director. He is an ambassador of the company called SEDEC, which is based in the United States as well as in the province of KwaZulu-Natal. He is the former head of ministry in the Department of Health in South Africa, the province KZN, and currently he is the advisor to the MEC of Health in KZN as well, and also he is the ombudsman, so he deals with our complaints. His leadership role screams excellence. He is the founder of Biochemistry and Microbiology Executive at the University of Zululand. He's the first chair of Micro and Biochem Executive also at the University of Zululand. He is the founding chairperson of Natesa Medical School. He is the former political teacher at SASCO back in medical school. And he's the former chairperson of the ANC Youth League, Ward 33. Also the former president of medical school, SRC, former deputy president of the UKZN Convocation, and currently he is the chairperson of the ANC Ward 33, and he's also the president of the UKZN Convocation. Ladies and gentlemen, please put your hands together as we welcome on stage Dr. Qiniso Lungisa Mlitha. Sanibona. Ninjani? Ningixolele, ivoice yami incane. Iyo le demand ukuthi ungilalele. Hey, kwaze kwamnandi. Yazi kumnandi ukukhuluma ekugcineni ngoba you just summarize into eshiwo abanye abantu. Hey, ngabe ngiyahlabelela, ngathi ngingenwa yi-flu. Let me greet you in the name of Jesus Christ. Special greetings to Dr. Manyoni. Ngizomsurprise nje ukuthi siyaqala ukubonana today. Hey, unesibindi lo muntu wesifazane. Ubiza abantu beze kwi-program yakho bazokhuluma. Program of this nature uqala ukubabona. Mhlawumbe akazi ukuthi uzofika ngiyidakele nje. Cha, sho ukuthi hhayi, abantu besifazane baney'bindi. Angidakwa by the way. Njengoba ngithula nginibuka nje ngizama ukucabanga ukuthi kufanele umuntu aqalephi. Ngoba kuvele kube kuningi uma usume stage. Kodwa uma umfishane-ke uyaye wenze kube kufishane. Noma basha bemuphi uJesu, mina ngizohamba noJesu. Noma izizwe zingamuphi uJesu, mina ngizohamba noJesu. I play keyboard as well. It's not the same key. Noma ufuna ngilinyuse kancane. Noma to summarize medical jargon, make it simple, and also translate it into our mother tongue. It's a very difficult task. At times people think maybe odokotela can't flex. And it's the teaching and the language that is not easy to flex. Well, sebeyazela abantu, I'll be very short. Firstly, before anything in life, you need to know one thing. There's always a base of everything. There's no net. There's no smartness in life. But we are always guided by the higher power. I didn't want to tell uDr. Manyoni ukuthi ngibe nesimo esibi kanjani kwi-family because bengimuzwa ukuthi uyaphenika umthetho wakhe. My brother from SAPS, when you came here and you spoke, I had a very strange feeling because I'm a victim of crime. I was calling now because I'm talking to my brother at Inkosi Albert Luthuli. He was shot on Saturday after they were hijacking his car. Ngenhlanhla kaNkulunkulu, the car has got more than 20 bullets, but only one bullet went through his spinal cord. So we are praying for any return of functionality in terms of the system yakhe. But this is as a result of us glorifying criminality in our townships. Ukubuke uma kuthiwa into yokupina iy'moto, mhlawumbe kushona umuntu oyisela nani nani. Kuphuma ngisho umama, I grew up eMjondolo. Kuphuma ngisho umama, uglorify ini, i-crime. But once yafika endlini ekhaya, that's when you realize ukuthi there is something that is not good about us. But kodwa-ke ulenzile-ke iphutha lo mfana umntakamama. Akadutshulwe umuntu akazotsha. Ngizoyisho nje lento nje without ukusaba. It's a mistake, biggest mistake that he did. Kodwa-ke uNkulunkulu ukhona. Kodwa sengiyasho nje ukuthi my brother, surgeon, I forgot your surname, but the tips that you are giving us, I'm also a victim of hacking. So let's back to the higher power, because that's where our source of strength is. I don't want to tell you wrong formula here, but the main formula is to go back to the creator of all. And that's where you start things. Kunencwajana encane nje, I think 2 Kings verse 4 to 26. Ngithanda la ithi khona, "Fade it until you have it." Yazi faith ihlupha ngani? Isigebengu sine faith edlula thina. Igebengu ziyakhuleka before zenza umngcwabo. Bese kufica wena ungenayo ifaith ngoba sinazo izibindi thina. Sifike siphumelele isigebengu. That is why I wanted to read that verse that says, "Faith it until you have it." Once you believe ukuthi I'm going to finish this degree, no matter how long it takes, but it's going to finish. Yabona impilo sometimes needs someone who takes risks. He who takes no risk shall taste no success. But any risk that you take in life must be calculated. To go and steal a car it's still a risk, but it's not a calculated one. That is why abenzi bobubi bephumelela kuthina ngoba ama-risk ethu are not calculated and we lack faith. We are lacking when it comes to faith. We always think ikhona into zomntakabani. Even when you have succeeded ngakini, but usathi kwamlungu, mawubona umuntu wakho umuzi omuhle. Cha, umuzi wakaGumede kuba kaGumede. That person has worked hard. So let us acknowledge our own. Eyi sengiserious kakhulu niyangithusa manje. Hey, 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 hey. Mase ngibuka ngathi ngidayisa impepho kanje. Hey sengiserious. There's a word called potential. It's a simple one, but it has got power. You know how I describe potential? Is that ticking bomb that is waiting to explode in your life, but you are scared to pull that handle so that it explodes. Because you always want to defend. You always want confirmation from other people. If you wake up tomorrow and say, "I want to buy trucks," do research, consult, and then implement. Regurgitate your imprisoned potential if you want to succeed in life. Yazi, sometimes when you see people who are so negative about things, you question our problem solving skill. Ukuthi, is it not skewed? Because let me tell you, any race that wants to implement, they wish they can have a black person next to them, because black people can brainstorm all the ideas, but we are scared of implementation. That is why we are not rich. We are not supposed to be at the level that we are at. The challenge is what? We are scared, we are cowards. Now, I for one am not a coward. Igenge nje ekhule nami yazi bengumfana nje olwayo nje too much, and abaningi bayayibuza ukuthi, "Hey, lona wafunda kanjani lona?" You know why? I converted isibindi sokwenza izinto ezimbi ngasise ey'ntweni zokwenza izinto ezinhle. That is why ngiyangena nangesiphongo ngisho ungayazi into, but the power in me that I appreciate God for is respect and humbleness. Kunento embili ehlukanayo, izinto ayihambi zodwa kanje. Yabona, uNkulunkulu uma ekuthi kancane, wena fanele ushone kakhulu phansi, ilapho-ke impumelelo uzoyithola khona. And another tip for winning in life, I don't speak to winners. I want to speak to real winners. I want people who are outstanding. The secret of success is telling yourself the truth until you are ashamed of the lies that you have told yourself before. You'll wake up and realize that you are born again. Then you'll succeed. Uthi omunye ubaba, "I want to have a competition between umnenke neselesele." Ufuna ukubona ukuthi ubani ozowina. Athi, "Sukani la kulo red carpet, niye lapha la ugcina khona." Nangampela babeke azenzela wenzayo, meyabuya, hayibo, angisaboni umuntu la, onanga umnenke, iselesele akusabonakala, sho selifikile laphaya. But the $1 million question is, selesele ufike nini? Athi uselesele, uthe uyale ngabe sengifikile. Then umbuzo omkhulu uthi ke, selesele, yebo, umnenke usa halfway, wena uthi usufikile, kodwa uhambephi? Umnenke uthi, "Yes, sisuke kanye kanye noselesele. Mhlambe uqinisile ukuthi ufike kuqala, kodwa mina khona into engiyishiyayo." Umnenke ushiyani? Umaka. Iselesele alishiyi lutho. So this jumping of steps doesn't help any great deal in life. But kukhona into esiyenzayo thina ama-speakers. Uyabona, uma ubiziwe ukuthi uzokhuluma, khona izinto ezibalaphayo abantu, khona into ezingabalaphi, ezibabulalayo. You know why? You know iziphi lezo zinto lezo? Is to shy away from speaking about failure. Failure is found in an. equation of success. We must embrace it. Failure is a necessity. Somebody must fail. But after failing, you must have learned something. Because failure was meant for a great lesson. Failure is that egg that you break to make an omelette of success. That's how you must describe failure. Find positive things in it. They can create employment even for other graduates. And I'm making a clarion call even to other universities to say we must agitate the universities, we must agitate the state to fund entrepreneurship program. Not only when they go out to business, firstly let us equip them so that they are able to run businesses successfully. Hey, I'm serious, yes? Can maintain some official. Okay. Let me speak about three short dreams. Mina angisizile uku-understand ukuze ngikhone ukubona ukuthi indlela iyaphi. The first dream is a selfish type of a dream, but it's still a dream. Uyaqeda isikole, bekufundisa abazali bedla uphuthu nenkabishi, uqede isikole, usebenze uhole 30,000 uyohlala efletini lika 10,000, uhlale nentombi noma uhlale ne-boyfriend. Umama okade ekhuleka every day for you ukuthi ube successful, awusakwazi noku-eda uphisi wenyama kulokuya phuthu, usadla lo phuthu nenkabishi. That is a selfish type of a dream. It's the first dream. The second dream, ngicabanga ukuthi abaningi bethu la mhlambe lelo dream lelo lisemahlombe. It's a very difficult one, kodwa fanele ulamukele. It is a dream that carries prophecy. Iphupho umndeni wonke, umndeni okhona emhlabeni, kukhethwa umuntu oyedwa kubona, kuthiwa wena noma usebenza kahle noma ungasebenzi kahle, kodwa uyothwala izinto zaleli khaya, iy'bopho zaleli khaya ziyoqaqwa uwena. Ube sewenze njani wena ungafuni ukuwubona lowo mbono, bese into zakho ziyonakala. And uma ngabe unikwe lelo dream ngaphezu kwempilo yakho, kufanele wazi day one, ungacomplaini kakhulu, ngoba lokho okuncane abakunika kona bazokuphuca le ngilosi ehamba nawe. It's a painful one. I know I'm carrying that dream, but you know I always have a smile, ngoba ngiyazi ukuthi noma ngingabroke, i-miracle will happen, ngoba angiyithathi imali yami ngiyoyidaba, angiyithathi imali yami ngiyoyi-prostitution, kodwa mina okwami ukujabula qala ekhaya. You can ask anyone who's my friend, they know. Mina uma ukhuluma ngebraai, ngiqale ngicabange ekhaya ukuthi ikhona yini inyama before ngiyobraya nabangani bami. Uma uthwese lelo dream lelo, ngoba uyabona, African children must understand this vision, ngoba iyona eyenza imindeni yakithi ihlakazeke kangaka, bese sihlekwa abanye abantu bakwamanye amazwe. Understand your position in your family, understand umbono uNkulunkulu akunike wona, so that uzokwazi ukuphumelela. Yekuphumelela akuyona ilokhuzana, akona ukudlala, kuyona ilotho, and there's always a price ofanele uyithole kuwona. Then the last dream is a generational type. Thank Hallelujah. Amen. Ngizocula nje kokugcina bese ngihlala phansi. Amen. Isango lakhona lisavulekile. Isango Jesu. Isango lakhona Amen. Ey'khona ezisihloniphile ukuze lenze lolu suku lube yimpumelelo. And also acknowledge u-District Director of Education, Mam Zama, ehamba no-Second Manager wase-Richards Bay, uMam Mlambo. Bekhona ngaphakathi kwethu, ngicela nibashayelele izandla. Also, I would like to acknowledge uDr. Pistorius Gumede, osebenza eNgwelezane Hospital, one of the leadership yaseNgwelezane, ngicela nimshayelele izandla ekhona ngaphakathi kwethu. And also, I would like to acknowledge uDr. Qiniso Mlithe, ekhona lapha ngaphakathi kwethu, ngicela nimshayelele izandla, one of our key speakers. As we draw the curtain of this transformative journey, it is with immense gratitude and appreciation that we acknowledge and extend our heartfelt thanks to all our invaluable partners and stakeholders who has been instrumental in shaping the success of our endeavors. The collaborative spirit of the Department of Health, South 32, SASSA, Department of Transport, Mondi, Transnet, 1KZN TV, Zululand Observer, Correctional Services, Umhlathuze District SAPS, Ilembe District SAPS, Igagasi FM has been the beacon of the strength, guiding us toward the shared vision of nurturing and securing our community. To our esteemed company stakeholders, your unwavering support and commitment has been the bedrock of our initiative. Your partnership has propelled us forward. A special thanks to our keynote speaker also, Dr. Qiniso Mlitha, whose insightful words has enriched our understanding and inspired us to strive for a positive change. Your wisdom and present has illuminated this event and added immense value to our shared vision. Cela nimshayelele izandla. To our sound and band, your incredible musical contribution has filled this place with joy and energy. Cela nibashayelele izandla. Our gratitude also extends to the stakeholders who have supported our mobile clinic. Yes. A heartfelt thank you all the media houses that has given us an opportunity. Your role in amplifying our message and reaching a broader audience is invaluable. As I mentioned, one KZN sinama shows akhona esiwa run khona every once a month, and also iGagas FM Zululand Observers bahlezi bekhona to make sure ukuthi umyalezo ne vision yethu is shared more broader. Last, a round of applause of our artists who have graced us with their music. And also, our gratitude extends to the dedicated wellness team, whose commitment to health and well-being has been a cornerstone of our initiative. A special thank you to our skill program directors, who have orchestrated this event with precision and flair. Cela nibashayelele izandla. And also Apostle Zulu, osibusise ngezwi lenkosi, ngicela nimshayelele izandla naye sehambile. We have appreciation certificates as now from i-company Mami Dental Care, from ama stakeholders esisebenzisane nawo throughout i-journey yethu. Njabulo Gumede. Thabisile Casanga. I'm not sure ukuthi basekhona bokade bekhona ngaphakathi because of isikhathi, probably abanye sebehambile. This first certificate goes to SASSA. I think they've left already. Ilembe District SAPS. Thank you very much. King Cetshwayo District SAPS. Department of Transport. One KZN TV. Mondi. Transnet. For designs, branding, and everything for a company or Utholda Designs. Zululand Observer. Department of Education. Thank you so much. Also, sicela ukuxolisa kakhulu ngesikhathi. Siqale late kakhulu, bekade kune event ekuseni, so baqeda late, so it took long. So we really apologize. We promise next time mase sine event again, yonke into izoqala ngesikhathi. Thank you so much. Cela simshayele izandla ke uDr Manyoni, the host. Ladies and gentlemen, without further waste of time, siyabonga kakhulu for everything. Nami nokungithemba nokungena ey'nkathweni ka-Check Boy. Nathemba nje into yami, uyabona ya. I would like to market my own company as well. Ngu-Avis Omnyama, ngiqashisa ngey'moto. When you are looking for cars to hire, sikhona eMpangeni, noma ufuna i-Mercedes, noma ufuna u-7 City H1, noma ufuna inamba yami ungayithatha. If you are looking for a car, 076 37 35 187, Avis Omnyama, sikhona la eMpangeni. uNkulunkulu omusanibusise. Ngizocela ke sivala amehlo or sicela siphakame sime ngeenyawo, bese sicela usisi usithe woza sithe cela sivala amehlo, bese ke eyasithandazela, sivale umcimbi wethu. uNkulunkulu omusa ke anibusise. But when you are looking for a car to hire, ngiyaphinda, ongithinta 076 37 35 187, Mercedes Benz, i-Vito noma i-Polo. Ama price ngiyokutshela masungifonela ukuthi ami kanjani. God bless you. Thandaza, sis. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, sibongile Nkulunkulu wethu ongcwele. Hambe nathi iqala lenkonzo, Baba wethu ongcwele. Siyabonga Nkulunkulu wethu ukuthi nasendaweni yakithi, Baba onamandla wonke, usivusela abaholi besikhathi samanje. Baba wethu onamandla wonke, abangagcini ngokubheka bona, kodwa Nkosi yamakhosi, abasukuma, Nkulunkulu wethu omuhle. Baphakamise ngisho umnotho wezwe lethu. Siyabonga uNkulunkulu okuhle. Siyakhuleka egameni kaJesu. Sikhulekela Nkosi yamakhosi, babona amandla wonke egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele, abantwana bakho Nkosi yamakhosi. Siyakhulekela Nkosi emanyoni egameni kaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele uthi bakhulise egameni likaJesu waseNazaretha babolungileyo konke abakufisayo siyakhuleka egameni likaJesu ukuthi kube yimpumelelo. Babongcwele siyakhuleka sisazophuma babolungileyo sihamba ey'ndawo ngey'ndawo. We pray egameni likaJesu to protect us sifike emakhaya siphephile egameni likaJesu waseNazaretha. Thatha udumo-ke Nkulunkulu wethu ongcwele sibuyisela yonke inkonzo kuwe. Be glorified in Jesus' mighty name. Amen.